أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lalela-ke, lesikhathi uJesu asho njalo amaKristu athi uJesu hayi uYeshua. uYeshua u-Allah uthi lutho wama qataluhu abambulalanga wama salabuhu abazange bambethele. Lesikhathi ke kubulawa uJesu lo naye futhi masifunda iBhayibheli lithi kwayena kazange afe, kodwa ngikho lapho namhlanje. Ezulwini wenyuka same day ebethelwe lapha esiphambanweni, wenyuka same day wenyukele ezulwini noma kwathatha izinsuku, ngoba uma sifunda kuLuka 23 kuverse 43 sithi esinye sezelelesi esila eduze kwakhe, angithi khona iselelesi ngapha, khona iselelesi ngapha yena uphakathi nendawo, sithi lesesinye uma ngabe ngempela indodana kaNkuluNkulu ungayenza amandla akho usindise kule nkinga esibhekene nayo. Uthi lo munye wena akukhulunywa kanjalo nalomjida, uthi mina ngicela ukuthi ungikhumbule embusweni wakho. Uyamphendula same time, uthini? Uthi namuhla ngiyobe nginawe eparadise, namuhla ngiyobe nginawe eparadise. uLuka bani loyo? uLuka 23 verse 43 shuthi uJesu wenyukela same day ngoba uyobe naye eparadise. Phela iparadise ayikho la emhlabeni, right? John 20 verse 17 same Jesu utshela uMaria Magdalene uthi ungangithinti ngokuba angenyukele ezulwini, angenyukele kubaba, ungangithinti. Utheni kwiselelesi? Utheni namhlanje ngiyobe nginawe. La uthini? How many days aphelile? iSunday phela le, ayithi kusho nina nithi uyabethela ngolosihlanu. How many days? Friday, Saturday, Sunday, 3 days aphelile. Khane ezonyukela ezulwini. Imuphi umlayezo oyiqiniso? Wenyukele ezulwini same day noma wenyukele ezulwini after 3 days? Funda nawe sifundele ubone lento engikutshela yona yikho yini. Kudlaliwe ngawe endle emnyama, kudlaliwe ngawe mntu wakithi. Vula ingqondo, uvula amehlo, uphume ebumnyameni uze ekukhanyeni. Angifosti umuntu ukuthi abe Muslim, kodwa iqiniso lona ngizokulethela njengoba linjalo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.